Yeah, Usomizi, he's so embarrassed ngezenzo zikaMohale. uMohale uthe wabonisa kahle kahle ukuthi yena kahle kahle ungubani. Ukuthi kahle kahle yena akanayo leya nhliziyo embi. Okusho ukuthi indawo abekade ekuyona ebeyimenza engathi abukeke umuntu ongathi unenhliziyo embi. Awukuzweke emhlali ukuthi ngishiso yini kanjalo mhlali. Ezimnandi nje bahlali, ezimnandi ozibona ukuthi zimnandi zinenjabulo phakathi. uMohale uthe washiya Nkosi yami yonke into ebekumele ngabe uyayenza. Kodwa wahamba waye airport waya kolindela umakhadi ukuthi uyifuna ukumwelcome back from e-UK. Uyabona lokho ukuthi ukuba nenhliziyo enhle, okuchazisa khona ukuthi uMohale akayena umuntu onenhliziyo embi, uyamjabulela omunye umuntu. Afune futhi ukukubonisa lokho ukumjabulela kwakhe. Yazi wenzile impela ngevideo ngithe mangibona lapho umakhadzi uhluleke na ukuthi athini ngendlela abejabule ngakhona ukuthi uMohale uzinika isikhathi, wahamba wayokomamukela, wayakomwelcome e-airport, efika ebuya e-UK. Ave kukuhle lokho. Uyazi ukuthi isikhathi esiningi thina abantu abamnyama siyamonazelana, kodwa uMohale ukhonile ukuthi wazinika isikhathi sonke. Usathane nani kwabaseceleni ngoba kukhombisa kona ukuthi akanayo inhliziyo embi, but kusho ukuthi indawo la bekade ekhona, isandla abehleli phansi kwaso ebesimvalele ekhoneni, engakwazi ukuthi a-express ama-feelings wakhe nokujabula ngento enhle eyenziwa omunye umuntu. Kosimbongeleke umakhadzi ukuthi uhambile wabuya entabeni lapho kade ekhona. Sithemba ukuthi uhambe kahle, konke kube right. Simbongeleke sithi welcome back home queen. So-ke bahlali, ngiyanithanda. Ngizocela ningakhohlwa-ke ukuthi ningilaykhele, ningisubscribele. Ngizoleke nje nami nginicobelele amavidiyo amahle bahlali ngoba ngiyanithanda. Ule